Moisturizer. Sanibona kuphathi 63 la siqala khona ku-Travis Kane owayesaqhubeka nokuklinya uKelly Isaacs wayelele phansi. Athi uyamemeza uKelly amvala umlomo uTravis. uKelly wathola induku washanga uTravis. Wamemeza uKelly ethi ucela bamlekelele bafonela amaphoyisa. Wagijima uTravis waphinde wambamba. Embuza ukuthi uzophinde wafonela amaphoyisa. Waxolisa uKelly wathi ngeke aphinde afonele. Travis wamqhumisa ngeimpama embuza ukuthi uzophinde wafonela amaphoyisa. uTravis waklinya uKelly wathi uKelly akuphefumuleki. Wathi uTravis ngifuna vele kungaphefumuleki ngiyakubulala. uTravis waklinya kakhulu uKelly ngesikhathi esethi uyambulala. Wambona esethule wambuza ukuthi angithi usufile sifebe. Wahleka uTravis wathi ya ngasibulala isifebe usufile bye Kelly. uTravis wabona sekuma umlungu wesifazane emva kwakhe ethi sengiwafonelile amaphoyisa. uTravis wayethukisa ebamba uKelly ethi fonele i-ambulance. Wathi lo mama womlungu ekubonile umhlasela. Wathi uTravis bengingamhlaseli bengizama ukumsiza. Ethi uTravis fonele i-ambulance ngokusheshsha. uTravis ethi ngathi uyamsiza ukuthi aphefumule etshela lo mama ukuthi fonele i-ambulance. Wagijima lo mama esethi uyafonela i-ambulance. Waphaphama uKelly wakhwehlela. Wathi uTravis ubuya sengathi usazolibona olunye usuku sifebe. Wasuka lapho uTravis wabaleka washiya uKelly lele phansi. Mayesemzini kaLoshini uNatalie wayelele ngesikhathi kungena uLoshini. Wangena ngaphakathi uLoshini wahamba wayombathisa ingubo. Wasuka lapho wahamba uLoshini esephuma ekamereni labo. Ahamba ekamereni ley'ngane afika atshela iy'ngane ukuthi uma ngabe idlala zizama ukwehlisa umsindo ngoba uma wazulele zingamphazamisi. Zavuma iy'ngane kubabuwazi ukuthi ngeze uba ngomsindo wabonga uLoshini. Wasuka lapho ey'nganeni ethi uyahamba kwakhala iselfoni yakhe ayifonelwa uPete. Embuza ukuthi kukhona nakuzwile ngo-Andrew. Waphika uLoshini wathi akakezwa lutho. Ethi kuPete makukhona kuzwayo uzomtshela. Sembuza ukuthi usekhulumile nama-FBI wavuma uPete ukuthi ubanikele i-full statement. Wathi uPete ama-FBI azombopha u-Edward. uLoshini wabuza ukuthi bathe bazomthatha nini. Wathi uPete bathe bazomthatha u-Edward mangabe sebemmuvile uPete la esibhedlela ngoba u-Edward usazozingelana noPete. uLoshini wancoma uPete ukuthi wenze umsebenzi oncomekayo. uPete wathi uLoshini angazi noma ngisazophinde ngikubone yini. Wathi uLoshini khululeka uzongibona sooner than lokho okucabangayo. uPete wabuza kuLoshini ukuthi wazi ngani. Wathi uLoshini themba mina wena ngoba ngiyayazi into engikhuluma ngayo. Wahleka uPete wathi lo yini ngathi khona into ngifihlela yona. Wathi uLoshini angifihli lutho ukuthi ngazana nabantu futhi ngiyazi ukuthi sisazobonana. uLoshini wavalelisa kuPete wamtshela ukuthi makwenzeka uze ukuthi u-Eddie sebemthathile ungifonele. Wathi uPete okay ngizokutshela. Wavala ifoni uLoshini. uEsperanza wayehlele emzini kaKelly wayibuza kuJustice ukuthi kanti uma wakho ubanjwe yini Justice. Ingane ka-Alex uPaisley noPete abacela uEsperanza ukuthi bacela ukuya noJustice kubo. noMika wacela kuma wakhe ukuthi khona bezodlala ebackyard. uEsperanza wabuza iy'ngane ukuthi kanti anikhathali yini nokugijima kade sigijima. Zamncenga iy'ngane uEsperanza zithi zona ayikhathele. Wathi hayi kulungile hambani zahamba iy'ngane. Uzathi seyihambile iy'ngane kwaqhamuka uLoshini naye semzini kaKelly. Wafika babingelelana noEsperanza kathi uEsperanza embuza ukuthi kumnandi emzini omusha. Wathi uLoshini kumnandi. Wathi uEsperanza ufuna ukuyobona endlini. Wathi uLoshini umngane wakho uNatalie oyokukhombisa. Wathi uEsperanza yawuqinisile into abantu besifazane vele leyo uphi yena. Wathi uLoshini ukhona ulele amsho ukhathele ngoba kade ehamba. Wathi uEsperanza omunye obhekene nenkinga uKelly ngoba amaphoyisa awafuna ukubopha uTravis. Wathi uLoshini uTravis samhlukumeza noKelly. Wathi uEsperanza uKelly usehlukunyezwa uTravis kakhulu kunakuqala and leli phoyisa ekuthiwa uDion lithi uKelly ohlukumeza uTravis. Wathi uLoshini ayiwenza umqondo leyo nto ngizohambe ngokhuluma noDion. Wathi uLoshini uphi yena uKelly. Wathi uEsperanza ngimazi kade ngimlindele kufanele ngabusela. Wathi uLoshini mayefika uKelly umtshela ngifonele khona ngizofika ngizokhuluma naye about lento yasemaphoyiseni. Wathi uEsperanza khululeka ngizomtshela. Wasethi uLoshini ngicela ungenzele ifavor Esperanza ngithi uyakhumbula ukuthi uAndrew ulahlekile. Wavuma uEsperanza. Wathi uLoshini ngiyacabanga ukuthi umngane wakho uAlex uyazi ngokulahleka kaAndrew. Wathi uEsperanza usola ini Loshini usola abazali bakhe uAlex. Wathi uLoshini angaze ngasolana okwamanje but uAndrew wagcine kwazile ukuhlangana noAlex emva kwalokho asazi kwenzakalani. Wathi uLoshini nabe ngifuna ukuthi ungikhulumele naye umngane wakho kodwa angifuni ukuthi uAlex azi ukuthi ngikuthumile. Wahleka uEsperanza wathi kanti Loshini awusangazini khululeka ngizokutholela mina. uLoshini wabonga kuEsperanza waseyambuza ukuthi wenzani kusasa ebusuku. Wathi uEsperanza ngicabanga ukuthi kukhona engingaba busy ngakho ubufuna ini Loshini. Wathi uLoshini bengingathanda ukuthi uthathe wena nabangani bakho wena noAlex noKelly niyovakashela uNatalie nimenze nje uNatalie yazizwe engcono. Wathi uEsperanza kanjani ngoba noNatalie ayisekho into emphethe kabi ngoba noJoe usesindile. Wathi uLoshini uJoe uphinde waboshwa lithi violate probation yakhe. Wathi uEsperanza ngiyaxolisa ukuzwa lokho bengazi. Wathi uLoshini ingakho ngithi ngifuna niyomhlalisa. Wathi
u-Esperanza akhululeka uzothatha amantombazane ngathi ebuza kuLushini ukuthi mayecabanga uba isikhathi wathi uLushini ubecabanga u7 wathi u-Esperanza okay sizofika wathi uLushini okay nami ngisaphindele emuva for ukuthi iy'ngane zingamvusi uNatalie wathi u-Esperanza nami ngizokwenza sure ukuthi uKheli uyakufonela mayifika wavalelisa wahamba uLushini wasala u-Esperanza ekhuluma yedwa ethi kanti uyephi Kheli kwathi emva kwesikhashana yafika imoto kaKheli wehla uKheli wayehamba kungahambeki nakahle ngenkathi ehamba ekhala eqonde ngasendlini yakhe wethuka u-Esperanza ebuza kuKheli ukuthi kwenzakaleni Kheli ngesikhathi ekhala uKheli u-Esperanza ebuza ukuthi uTrivers wavuma uKheli wathi u-Esperanza yini ukwenzeni Trivers wathi uKheli uphantshise isondo lemoto yami wacasha ebhutini yemoto yami waphuma ebhutini wangiklenya ngaze ngaquleka ethi uKheli uphi uJustice wathi u-Esperanza khululeka badlala ebackyard ka-Alex ethi uKheli angifuni uJustice angibone nginje wathi u-Esperanza khululeka singene endlini bangena endlini bahamba bayohlala kusofa sebehleli u-Esperanza wathi uphenye iy'nwele kaKheli wathi kanti Kheli unje wathi u-Esperanza yima kanjalo ngithatha iy'thombe zalento ngesikhathi ekhipha ifoni yakhe u-Esperanza eshuthi uKheli ethi uKheli namanje u-Esperanza sayibuza ukuthi ngene nengqondo naTrivers ethi u-Esperanza Kheli wafonela amaphoyisa wathi uKheli cha ngiwafonela ngamaphoyisa ngoba wangikholwa u-Esperanza wathi uyafona wathi uKheli ungawafonela amaphoyisa u-Esperanza wathi u-Esperanza khululeka ngifonela uLushini u-Esperanza wafona atshela uLushini ukuthi ucela aphuthume la endlini kaKheli wavuma uLushini wathi yes waqeda ngaleyo phone call u-Esperanza wahamba eseyokha amanzi for uKheli wabuya nayo leyo glasi yamanzi wabuya enikeza uKheli khona lapho wanqonqoza wangena uLushini mayingena uLushini u-Esperanza waphenya iy'nwele zikaKheli wathi buka Lushini into esiyenziwe uTrivers kuKheli wathi uLushini Kheli uTrivers okwenze nje wavuma uKheli wathi uKheli uTrivers uphantshise isondo lemoto yami mangithi ngiyovula ibhuthi yemoto waphuma phakathi wathi u-Esperanza yibona-ke Lushini lento ade ngikutshela yona ukuthi uRick noDion amaphoyisa angenzi lutho wathi uLushini ngathi lo Trivers usephuma endleleni ngizoyilungisa lento ngizoya e-police station ngiyingenelele mina wathi uKheli Lushini ngicela uyiyeke lento uzohlanya kakhulu uTrivers ngoba uze wangishaya ngey'mpama ethi ngingakhulumi namaphoyisa wathi u-Esperanza uyisho kanjani leyo nto Kheli wathi uLushini Kheli ngiyazi ukuthi uyasaba kodwa khululeka ngiwu-next door khona la kamakhelwane wakho mayengakasondele nje endlini yakho ungifonele wathi uKheli ngenze njani-ke uma ungekho emzini wakho wathi uLushini ngisho ngathiwa ngikuphi kodwa ngisuka la ngikhona ngize ngqo endlini yakho ngoba ngiyakwazi ukudila nalolu hlobo lwabantu olufana noTrivers uKheli no-Esperanza babonga kuLushini wavalelisa wahamba uLushini esehambile uLushini wathi uKheli ufuna ukugqoka something ezomvala la ukuze uJustice angambone nje u-Esperanza wambuza ukuthi unaso nesikhafu noma uPolonek wathi uKheli ukhona uPolonek wamsukumisa u-Esperanza ethi ahambe yombhekisa e-police station uLushini wafika ngenkathi ebiza uDion weza uDion wathi uLushini Dion animbophi ngani uTrivers ngoba kumanje uphuma ebhutini kaKheli uDion wavela wayothatha elinye iphepha walikhombisa uLushini ethi uLushini yini le wathi uDion ama-phone record lawo ungamthembi uKheli uLushini unamanga uKheli wathi uLushini akaqamba amanga uKheli wathi uDion uKheli unamanga uyena olandelana noTrivers nabo ubufakazi ngiyibuka uLushini le phone record wathi ngabe lento iqhamuka efonini kaKheli wavuma uDion wathi uLushini Dion ikhona into engekho right la wathi uDion makunjalo kusho ukuthi bahlanya bobabili futhi bangimoshela isikhathi bobabili wathi uLushini Dion ngiyamazi uKheli kanti futhi kumanje unama-bruises nomaka bokuthi yakhombisa ukuthi kade emklenyi wathi uDion ngiyaxolisa Lushini kodwa ngiyithembe into eshiwo uKheli wathi uLushini awumlethi ngani uTrivers la umpheke ngembuzo wathi uDion Lushini ayikho into engizoyibizela uTrivers ngoba unobufakazi obuphelele bokuthi uyena ohlukumezekayo la futhi uKheli akanabufakazi kanti futhi uTrivers usuwakafuna ngisho protection order uTrivers uphuma emndenini oright kabi wamakholo nomfundisi owubaba wakhe uPastor Kane uthandwa wona wonke umuntu waseMaxine wathi uDion Lushini angimthembi uKheli wathatha iphepha lakhe wahamba uDion uLushini wathi umemeza uDion wathi uDion nginomsebenzi engiwenzayo la Lushini wahamba uLushini wayomemeza uSteven weza uSteven wathi Lushini uma ukuthi uzokhulumela uKheli Isaacs akuyona icase yakho le ngicela ungayingeni wathi uLushini kufanele kulethe uTrivers Kane la wathi uSteven ayikho into ezolethela uTrivers la wabonela ama-text message okusuka efonini kaKheli kuya kweka-Trivers wathi uSteven enye into engifuna ukubuza yona Lushini wamtshela uPete ukuthi akatshele i-FBI mayelana no-Edward ukuthi wadubula isandla sikaBen wathi uLushini angamtshela vele uPete ukuthi akatshele i-FBI wathi uSteven usukwenzelani lokho Lushini ngoba ngakutshela ukuthi linda mina wathi uLushini ngizolinda isikhathi esingakanani u-Edward ebhizi ebulala abantu wathi uSteven ngakutshela ukuthi ngizofuna abantu baya eScada ngoba u-Edward uhlangene nabantu baya eScada wathi uLushini akaboshwe u-Edward ngikhathele ukulinda Steven wathi uSteven ngiyakucela Lushini ngicela ulinde wathi uLushini mawuthi uyangicela-ke nawe buyisa uTrivers la uzompheka ngembuzo wathi uSteven okay kulungile Lushini ngizomletha lo Trivers uyajabula-ke manje wathi uLushini kufanele ukwenze vele lokho ngiyabonga wasuka wahamba uLushini wathi esesephasage uLushini wahlangana no-Edward wathi siyakubongela Lushini kanti wena ubaba wengane kakhazini wami wathi uLushini awuyingane pho kulowo khazini wakhe akutshele lonke iqiniso wathi uEdward ayikho into engizoyibuza u-Alex mina ngaphandle ukuyotshela unkosikazi wakho uNatalie wathi uLushini khona into engibuhlungu engizokwenza yona wena ongayilindele wathi u-Edward angisatshiswa mina Lushini wasuka wahamba u-Edward endlini kaKheli kwanokho umuntu emnyango ngesikhathi eyomvulela u-Esperanza kwangena uLushini ambuza amantombazane ukuthi uhambe kanjani uLushini wabatshela ukuthi uTrivers akaziwe ukuthi uphi kodwa isikhishwe i-warrant of arrest for ukuthi aboshwe wathi uKheli utheni uDion mayelana nalokho wathi
uLushini khohlwana indaba kaDion noRick, mina ngihambe ngayo kumphathi wabo uSteven. Wathi uKelly ngiyabonga kakhulu Lushini. Wathi uLushini ngisho ngathiwa yini eniyidingayo ningifonele. Wathi uLushini angithi lokho akunivimbi ukuthi nizofika kusasa. Wathi uEsperanza khululeka Lushini sizofika njengoba ngishilo. Wathi uLushini okay wahamba Lushini. Esehambile Lushini uKelly wabuza uEsperanza ukuthi yini le kuthiwa kuzofikwa kusasa. Wathi uEsperanza bengisathi ngisazokutshela uLushini uyasi-invite ukuthi siyohlalisa uNatalie for ukuthi angabi ne-stress ngokuthi uJoe uphinde waboshwa. Wathi uKelly awazwa nebhadi futhi uNatalie. uEsperanza ebuza kuKelly ukuthi uzoba busy. Wathi uKelly ngeke abe busy bazoya kaNatalie. Ethi kodwa noma kuzoba nzima nje for yena ukuthi mayengena kule yandla ucabanga uRamsey. Wathi uEsperanza ngenzeka ukuthi indlu bayishintshile okungenza uKelly angamcabangi kakhulu uRamsey. Wathi uKelly Esperanza even ngisho ngiyibua ngaphandle le yandla umcabanga yena. uKelly wathi Esperanza uTrivers wabulala uRamsey. uEsperanza wakhuza uKelly wathi lento ngamfaka enkingeni. Wathi uKelly uTrivers wenza wonke umuntu amkholwe even leli phoyisa ekuthiwa uDion nalo Rick sebilalela yena uTrivers. Wathi uEsperanza kodwa thina sinoLushini akasishintshanga nje Kelly. Wathi uEsperanza Kelly asambe yolala endlini yami namhlanje. Wathi uKelly angisoze ngamvumela ukuthi angikhiphe endlini yami. Wathi uEsperanza phoza uhlala wenzeni la Kelly. Wathi uKelly izovikela umuzi wami nendodana yami. Wathi uEsperanza Kelly ngiyacela wozolala endlini yami. Wathi uKelly khululeka Esperanza ukhona uLushini umakhelwane. Wathi uEsperanza okay Kelly ngiyakuzwa owazivala umnyango nami sengicabanga ukuhamba ngesikhathi sivalile uEsperanza. Wahamba naye uKelly sewukhiye umnyango. uAlex emzini wakhe wathi uyalunguza ngewindi wabona imoto kaBradley ibhake kwi-driveway. Wasuka lapho uAlex wahamba eseya khona. Wafika uAlex wabingelela uBradley wathi uBradley bengingayitsheli nokuthi ukhona ngoba ngibona imoto yakhe ingekho la. Wathi uAlex imoto yami yalimala. Wathi uBradley okay bese ngikhohliwe sengiyakhumbula. Wathi uAlex ungakwazi ukungena endlini. Wathi uBradley ngiright la. Wathi uAlex mina ngingakwazi ukungena la emotweni. Wathi uBradley ngena. Wangena uAlex bahlala phakathi. Wathi uBradley ingane ikhona ilele wavuma uAlex ukuthi seyilele. Wathi uBradley nengane yakhe ilele. Wathi uAlex ayikho ingane yami la. Sebeyithathe bayihlalisa kwi-foster care ngenxa yezinto ezazenziwa abazali bami. Wathi uAlex besinane court hearing noRandall. Ijaji bese lifuna ukumnikeza custody ngaze ngaqamba amanga ngathi mina uRandall akasiyena ubaba wengane. Ngoba bengibuka izinto ngendlela ebeyishesha ngayo. Ngifuna ukuthi bathi ukubamba isikhathi kancane. Wathi uBradley kanti uRandall akayena nobaba. Wathi uAlex uyena ubaba wengane kodwa ngifuna ingane yami yekaRandall. Wathi uBradley ingakho uRandall ecabanga ukuthi ingane kaLushini. Wethuka uAlex ethi uyizwephi leyo nto. Wathi uBradley ufikile uRandall e-ofisini lami wangitshela leyo nto. Acasuka uAlex wathi lesilima sambe sitshela wonke umuntu sitshele wena satshela noNatalie. Kushuthi akekho umuntu la eMexini angeze umtshela leyo nto. Wathi uBradley uyishiso yini uRandall leyo nto. Wathi uAlex ingoba uRandall ubona uLushini la ebezotshela kaMakhandlela efuna ukwenzela isurprise uNatalie. Wathi uBradley besuka kude kanje emagetho bezala. Wathi uAlex bathenga umuzi wamakhelwane kaKelly. Wathi uBradley bese ngikhohliwe sengiyakhumbula. Wathi uAlex noNatalie useyayazi leyo nto seyikhulumile naye. Wathi uBradley noCousin wakho Edward useyayazi leyo nto. Wathi uAlex kuwes makwazi nalo lohlanyelo uEdward. Wathi uBradley angazi ngifike kanjani la Alex ngisakuthanda. Wathi uAlex nami ngisakuthanda. Wathi uBradley kodwa nginovalo lokuthi usazophinda wenze le mkhuba yakho. Wathi uAlex ngiyakuthembisa Bradley ngeke ngiphinde. Wathi uBradley ngisho kunjalo ngeke ngikwazi ukuhlala eduze kwengane yakho Alex. Ezohlala njalo ngikhumbuza ngemkhubo wayigili. Wathi uAlex nami bengifuna ukunihalalisela noMarcy kodwa ngingazi nokuthi ngizoqala ngaphi. Wathi uBradley uzoze usibongele senzeni. Wathi uAlex khulileka Bradley sengiyazi vele ukuthi uMarcy ukhulele. Wahleka uBradley wathi akakhulele uMarcy. Wathi uAlex uphikani Bradley khulele uMarcy. Wathi uBradley Alex ungayikholi into eshiwo uRandall. Wathi uAlex angitshelwanga uRandall ngitshela uDr Rustin udokotela wami ngoba uDr Rustin udokotela wami noMarcy. So ngihlangane nabo esibhedlela embuza ukuthi ihamba kanjani ipregnancy yakhe uMarcy. uBradley wayengakholwa ebuza kuAlex ukuthi uneshow. Wathi uAlex uneshow. Ebuza kuBradley ukuthi akutshelanga uMarcy. Wathi uBradley ngiyaqala ukuzwa leyo nto. Wathi uBradley ngeke sengiyahamba. Wathi uAlex ungahambi Bradley bengingakutshela ukuthi ngiyakuxosha. Wathi uBradley no angihanjiswa yilokho qhamuka la ngaphandle. Nkathi bebona uRandall ethi uRandall yini sengicabanga ukubuyelana naye. Ethi uAlex awuhambe lozofuna la Randall. Wathi uRandall no bengizele ukuzokutshela ukuthi ama results eDNA yabuyile uRJ ingane yami. Ethi awuyeke ukuhamba ugqokisa uLushini ingane yami. Sezohlangana endlini yejaji kusasa. Wathi uRandall kunjani Bradley usubuyile. Wathi uAlex hamba la Randall. Wathi uRandall hawu bese ngikhohliwe Alex usafuna sihlangana endlini yami yamathuluzi njengoba kadushe mina ungikhumbuza neperfume yakho ukuthi inuka kanjani. Ngoba besisalungisa lokho wafika lo cousin wakho ohlanyayo efuna ukusishayisa ngemoto. Wahamba uRandall wathi ngizokulinda khona ke ngizohlala i-hour mayihamba lo Bradley uzongifica khona. Wahamba wabashiya uRandall. Wathi uBradley bengithi ngeke ngikwazi ukubuyelana nawe ngenxa yengane yakho kodwa mangikhuluma iqiniso ngeke ngikwazi ukubuyelana nawe ngenxa yolihlanyo olusuka la. Wathi uAlex kodwa singahamba Bradley siyohlala kwenye indawo. Wathi uBradley ngeke afford ukuyohlala kwenye indawo kodwa into engizoyenza ngizokwenza into ebuhlungu kuRandall. Wathi uBradley Alex ngicabanga ukuhamba ngicela uphume emotweni. Wathi uAlex okay waphuma uAlex emotweni. Ngesikhathi ephuma uAlex uBradley dumisa imoto uRandall wayemile babuka. Yathi mesihambile sephuma uAlex eme ngaphandle. uRandall wamemeza uAlex wathi manje niyabuyelana noma sisazohlangana endlini yami yamathuluzi. Wathi
umzulu u-Alex ngangaphendula wahamba wangena endlini. Masesemzini kaKelly wayelele wezwa kukhonkotha izinja, wethuka wavuka. Wahamba eqalaza, wahamba waqala ekamereni kaJustice, wa-check uJustice wamthola ukuthi u-right, wahamba evalisisa amawindi. Naqeda lapho wahamba wavala eminyango yekamera lengane yakhe, wahamba eqalaza indlu yonke echecka yonke indawo ukuthi akukho nendawo ekuvuleke khona. UKelly sehambe wahamba indlu yonke esecheckile ukuthi konke kuhamba kahle, wabuyela embhedeni wakhe eseyolala. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa episode elandelayo, so-uploada kungekudala. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.